Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sekuthose abantu abaningi ukubona loyo wayengumgameli wakuleli ubaba uJacob Zuma ephumela obala ecela usizo lezezimali kubantu baseNingizimu Afrika. Sanibonani nibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibolo khona le video. Mangokuqala usijonele lelikhasi wamukelekile igama lami usibonga konke wakandwande. Monga subscribe ke ngicela usubscribe uphinde ke ucindezele nebell khona phela uYouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo entsha kanye nezihamba phambili. Inhlangano engenza inzuzo kwalo wayengumgameli wakuleli umnumzana Jacob Zuma, iJacob Zuma Foundation isinxuse ke abantu bakuleli ukuba ke bafake isandla bemlekelele ngemali ke yokukhokhela izindleko zabameli njengoba ke ebhekane noxhaxha lamacala. Le foundation ibhale lesicelo namhlanje ekseni yathi ke bantu baseNingizimu Afrika kanye namaphetho lesicela ke nisilekelele, sicela umnikelo wemali ke ukulekelela ukuze sikhokhele ke izindleko zasenkantolo zomphathi wethu, kusho ke yona iJacob Zuma Foundation kwiposta ke efakwe ekhasini likaThito. Kule posta kube sekubhala ke nemininingwane yebhange laseCapitec nezinombolo ke zeka WhatsApp ukuze ke abantu bezokwazi ukuthola ke isiqiniseko sale mininingwane yasebank. uJacob Zuma ke usaqhubeka nokudonsa ke isigwebo sakhe sezinyanga eziwu15 ejele laseMtshezi njengoba ke wadelela umyalelo wenkantolo. Bafethu ke mina njengentatheli kaYouTube ngizothanda ukwazi ukuthi ke ngabe nina ikufika kumuphi umcabango uma ukuthi ke nomuntu ke owayengumongameli uyakhona ukuthi ke aphelelwe izimali njengoba ke sesibona yona iJacob Zuma Foundation ihambile ke yaya lapha enkundleni yokuxhumana ku Twitter yayocela ke ukuba ke simxhase ubaba uJacob Zuma njengoba ke bakhala ukuthi ke sebephelelwa izimali ukuze ke akwazi ukubhekana nezindleko zabameli. Bafethu ke asivele siqede le ndaba khona lapha kwi comment section.